Yazi Mbovu. Angimazi baba. Okay, right. Ukuphi ekhaya webhuti ukhumza? Ngicela ukaqale ngitshele Mbovu, yazi labantu abalapha eJozini mawungakhuluma kanje bayokujaha ngesibhamu kusemnyango lapha nginengane ngizele mina. Lo baba ebukeke thembekile. Uyabona naye nje ngoba ethi una 11 month uzokutshela uyathuka manje la khona le amajezi ayishoyo sonke siyayazi nami ngayidlalela ngesikhathi kusasixhaswa umana ke thina kwakuwumana ngalezo ikhathi kodwa ayingafiki lapha koma million ayikhipha mhlamba azoba u10 ithi mhlamba azoba u10 o 6 lo uthole uphuma number 4 5 kanjalo ayingafiki kulama million lapha eJozini sekusespaza shop sabo wakhuluma kakhulu uhambile. Hayi siyabonga qhawe lamaqhawe. Naku baba umeya kuthiwa ispaza shop sini lesi. Mthokozisi Mthokozisi. Mthokozisi. Okay. Ngiyaphela photo njani nina? Siyaphila baba. Cha. Mhlawumbe umuntu aqala bonke ukuthola ithuba kumbovu. Mhlawumbe bengathi imphathi abantu ngathi bayadideka ukubuza umeya welokhali umbuza ngento ethinta umkhanya kude into edistrict into yamanzi. Yeah. Bengithi mina sithola ithuba Mbomvu lokuthi sizikhulumele nomeya somphakathi waseJozini ngento ethinta iJozini ngoba into yasemkhanya kude okunye mhlawumbe uyohluleka ukuphendula ngoba akuqondene naye. Uyabo. So bengithi baba uMbomvu mhlawumbe mina ngumphakathi kumele ngisemphathi waseJozini ukudlulisa nje ukubonga ukuthi emva kwesikhathi eside umasipala siphethwe siyaqala ukubona imeya enothando kanjena ethanda abantu ninakela abantu ngalendlela. Ubaba umyeni sincane isikhathi angene kusona kodwa izinto asazenzile zinkulu emphakathini akena impelo yakithi futhi asihlobene nokuhlobana kodwa indlela asebenza ngayo eJozini siyagculiseka ngoba angikwazi ukumbeka icala isikhathi asangene kusona mangaphosisi mhlawumbe uno 6 months noma 5 months angenile kodwa alikho iward angafiki kulona futhi alukho usizo silifuna eJozini njengamanje singalitholi njengomphathi waseJozini. So sibona kunomehluko omkhulu nje ngoba asikwazi ukuqamba amangambomvu sithi into ayenze kuyenzeka. Ngizwa kahle mfowethu noma ngeke ngize ngisho lutho siyabonga lethu. Yebo Mbomvu. Uyaphela photo. Photo lethu. Right. Sithathu landelayo siyanzama nzima Mbomvu siyabonga Mbomvu asibonge sibingele nakumhlonishwa baba no asibonge kakhulu Mbomvu ukucosha ithuba lapha yana no umhlonishwa nje ngiyamuzwa uyayibeka kunomgwaqo osusihlukumeze kakhulu lapha nama usuka eJozini uya kaJobe let's say nje unqamula ngeJozini ubheke ufuna ukuphumela uhamba uyozofika le ezantsi enhlangano kulo gravel omubi lapha ngazi nokuthi ugradwa wagcinwa nini yabo nje ngoba mawuwahlupha imvula selokuwahlupha imvula nje khambeka kanzima kungcono ke mawusuka ophansi mhlawumbe ngathuza ngaseyineshe esikoleni kuyahambeka kungconywana kodwa mawususa ophansi ubheke eJozini kuye bente ngohamba futhi mawusuka ophansi mawusuka eneshe uya ngathi uyenhlangano akuhambeki kahle lapha kunemgodi nje uyabona ukuthi umgwaqo usuwaze wambeka mhlawumbe ukudlulisa nje ukucela ukuthi umhlonishwa umeya awukhumbule mhlawumbe afake igreta kule ndawo ukuze kuzokwazi ukuthi ke kuhambe kancane ngoba kuyahlupha lapha abantu abaningi basebenzisa ogandaganda ukuya emasimini mabasuke bayolima kwesisikhathi ugcine ngahambeki kahle uyabona umgwaqo ugcina uvandalazeka otherwise nje siyabonga umsebenzi omuhle umhlonishwa umeya solokho efikile he's working very hard siyathokoza kakhulu siyabonga. Baba umeya ngizwa kuthiwa lapho ngakuwena ngisazofaka ulandelayo kuthiwani nomuntu omubo otholakala eZimbabwe
enqameni ngala ko Mozambique nami ngingomunye wabantu asebefisa ukuvuma lokho. Hayi ngoba naba abantu kade besho amashushu bekufuna manje sebehleka into engahlekisi. Mthembeni Nkosi. Yebo sanibona. Uyaphela photo. Yaphila. Cha Yeah. mina umbuzo wami enginawo ngiyayizwa leya eyamajezi yemali elinganisela ngoba ngisho nje imiliyoni angathi noma yimina engasayazi imali ukuthi bakhulunywa ngemiliyoni yonke umuntu uyafisa ukuthi imiliyoni ngenza into ethize ukuthi ngiyafisa ukunzima yini ngoba ngiyazi uma ungahamba ijozini yonke mhlawumbe ngeke uhlala ungathola umuntu ohlele endlini engekho kahle uyomthola ukuthi kunzima ukwakhela abantu noma othurumuke kunale amajezi ngoba amajezi aphuma komasipala ngiyazi la wawasha asuka inamba futhi angicabanga lelo jezi ukuthi lingandlula ngisho mhlawumbe uthothi ngathiwa liqede u-5,000 lilodwa so ngikho nje ngibuza ukuthi mhlawumbe izinto ey'balulekile njengalezi amashethi okhulunywa ngazo ukuthi uma ngacingwa imizi nemizi khona imizi engahleli kahle lezi zamabhola nje kuthiwa kunemali ekanjalo ngiboni kuyinto esebenzayo kodwa-ke bengibuza lokho ukuthi kunzima yini ngaphandle kokuthi kuze kuthiwa umxhaso kodwa nje ukuhamba ubheke izindlu ukuthi ngakhela ogogo abathize ngakhela obana abamhlaba abawu-5 or abawu-10 mhlawumbe. Okay. Imaki ungakabongi nje Mthembeni Nkosi. Mthembeni Nkosi silwa naye lo baba la uthi amanzi akakwazi ukwenza ngoba we district. Izindlu zino human settlement. So ke kuzothiwa irregular expenditure. Mawuthatha imali yokwenza okunye wenza okunye. So umdlalo noma izinto ze sports and recreation zine budget kamasipala. Shuthi ke bona babonile ukuthi ngoba iyona into eyipopo elahlile. Mangabe bayibhathulile base bethi haya bacwesheze la ngoba banezinto ukuthi bangayisebenzisa imali ngo sports and recreation bangayisebenzisa imali kodwa mase bakhe izindlu abanayo license okwakhe izindlu. Kuno human settlement kwaZulu Natal ophethwe ubaba MEC uSiboniso Duma okuyiwona wakhe izindlu and mase kuthi district iyona nawo enama function athize athinta okufana namanzi. Wena ungabheka okunye ukuthi abenzi ngani lokho okuthinta mhlawumbe uzofanele sitshele umeya umhlonishwa la ukuthi yini umsebenzi wabo ekufanele kube bayawenza bona. Mhlawumbe lokho ekufanele sithi akasisize ngako. Hayi kodwa ukuthi simkhombe ekwakheni izindlu ngoba simnika ithikithi lokuwela ngaphesheya. Siyabonga sawubona Sibo. Sibo. Cha bakwethu sicela ukunika ubaba umyeni ithuba aphendule imibuzo ebuziwe. Nami njoba ngithi ngiyakuvuma baba ukuthi umuntu uyawudla cha uyawudla impela abantu ngendlela ade bekufuna ngayo usula kubona sebenza njani manje sebebhala bayacisha. Sicela nje baba usiphendule khona sizokwazi ukuthi sibonge sikudedele. Ngicela uqala ngalena Mbovu nabalalela umfethu agcina ngayo yezindlu. Cishe njoba uchazile nje okusho ukuthi unolwazi ukuthi izindlu zakhiwa human settlement ngendlela esibambisene kahle ngayo no human settlement. Njoba ngikhuluma nje emawadini athile ziyakhiwe izindlu ejozini ku approve amanye amawadi awu4 njoba ngifikile sakhela abantu izindlu ngesikhathi kune disaster sihambe singena imizi sibuka imizi ebhidlikelwe izindlu sabanika amathende abantu balala phandle evikini eledlule bekuyimi lo ngihamba namakhansela siyonikeza izindlu kubantu ama temporary houses kulabo esasibanika amathende ukuthi babhidlikelwe ikho konke abanye belele komakhelwane besibanika izindlu ukuthi balale khona. Kunezinye izimbili engacela usizo ukuthi ngilekelele lo somabhizinisi enye kwathi 6 cishe kuyo lenyanga ngiyoyivula futhi ngangikhipha omunye ubaba oyikhubazekile endlini ewayo enethwayo namuhla uhlala lo thuru makhulumawo omhle kabi ophelele siwenzile enye kwathi 5 ezinye ke ngokusizwa uHuman Settlement National ungilekelele ejozini ngezindlu ama-unit awu-189 ukusiza laba abantu esasihambe sibafaka emathendeni ngenxa yokuthi balala phandle balala komakhelwane. Impela kunjalo nje abasejozini bangaconfirma lokho itendi khona ezinye seyiphelile ithi mayiphela simfake phakathi abantu ngoba umsebenzi wethu
ukubhekelela inhlalonhle yabantu mhlawumbe ngingama lapho kuleyo bese kuba umfowethu okhulume ngodaba lomgwaqo oyakaJobe kuyiqiniso ngenhlanhla amakomiti emphakathi ngiyawanika ithuba ayafika sibonane noma ngiye emawadini siyoxoxa kunale mgwaqo le othola ukuthi yenziwa uDepartment of Transport njengawo la khuluma ngawo yakaJobe ususikhathaze kakhulu nalo emanyiseni lemkhulu nje imgwaqo njoba kwakune disaster sigcine sesikwazi ukuthi sintshontshe siyipheshe la siyiphesha khona kuze kuhambeke ngoba kuzokube manje uDepartment of Transport akwazi uresponde abantu ngabe basabuka thina namanje singenayo leyo budget noma lawo mandla ukuthi singakwenza kodwa sagcina sikwazile ukusebenzisa yelo plant yethu ukuthi silungise la onqamuke khona imigwaqo ongasahambeki besiphesha senze ukuthi abantu beqhubeke bekwazi ukuhamba kodwa ngiyamnotha umfowethu and nathi seyinhlelweni zokuthi uma udepartment uso right oba siyaxhumana nawo bakhala ngemali lemgwaqo abakhuluma ngayo beprioritize thina yethu ama access road lengene emakhaya okufanele sibheke ngempela ukuthi siyakwazi ukuthi uyilungise and esimisele ngayo ukuthi hayi busazobonakala kancane nje babu mayor nansi insizwa ekade iudeputy mayor ningakayi uMusa Thwala ngimfaka ngoba uyakhomenta la ngezansi kuma comments iNewcastle Musa Thwala iWater Services Authority ungasho kodwa mangaba yiyona mase kuthi umasipala uphethwe lo baba awunayo i-water use license awuyona i-water services authority umkhanya kude akufani nini Newcastle ifana nomsunduze i-water services authority nicisho nifane nemetro nina kodwa ke usungasho okuhlukile ngenzela ukuthi ungamtheli ngamasaladi abantu bathi uyahluleka ukusiza abantu uyaphila mfowethu angibingelele Mbovu yangizwa Mbovu uzwakala kahle Mbovu ngibingelele nakumhlonishwa umeya mhlonishwa ngikhuluma from experience eNewcastle abaningi bacabanga ukuthi mhlawumbe ifola under water board ngoba kunothukela water akunjalo basichitha but what we did sa applyela amanzi ku National Treasury and then basifuna I master plan ne business plan ka 5 years so what we've sent those master plan and business plan and then bas approver for 50 million u50 million sasithemba ukuthi uthola imali engaphezulu ngoba sithi uthukela water as entity yethu sizokwazi ukuthi sithole imali sicala ukuthi ufola ku water board bas reject but our register ngandawo so what we did then they give us funding ka 50 million and then sakwazi ukufakela amanzi ayengekho emanzana mawukhumbula uBlabush indawo enjalo engekho total ngekho nezimpompi so they give us ifunding Phakathwana Ncese engifuna ukusho ubaba lo mina ngiveza umahluko umasipala wenu awufani nowakhe umasipala wakhe ngisho ama toilet i-district eyenza lawo ma services wena kuyimanje kuyiscopa kade nifuneka ukuthi nispende 28 million ema toilet nina amanzi ninawo bona banawo amanzi bengikufakela ukucorrecta leyo notion ukuthi public ingahambi nento wrong ukuthi lo babo la esihleli naye la akafuna ukufakela abantu amanzi yena kahlangana inhlobo nento ethiwa amanzi kunomasipala i-district efana nemajuba kunina kodwa iNewcastle ifana nomsunduze iyawathinta amanzi no that is what I wanted to clarify no it ngibekele Mbovu ayengekho amanzi kule ndawo sikhuluma indawo efana nasemakhaya cha so umasipala wakho unelungelo lokuthinta amanzi umasipala wakhe awuwathinta amanzi kodwa ke ngizobuya ngikufake ungangishayi baba umyeni bengimfakela umhlonishwa ukuthi
ngoba ubhala phansi uthi yena ukwazile ukufaka amanzi. Omasipala abafani. INewcastle ifana noMsunduze, INewcastle ifana neTheku, iphinde ifane nomasipala lokaNgwezi. Nithini? Omasipala labo abawathintayo amanzi, abane department ka-water. Umasipala wakho awunawo uwater. Umasipala wakho ufana nomasipala wase Mhlabeyalingane, umasipala wase Mkhambathini, umasipala wase Richmond, umasipala wase Mpendle, abanawo amanzi. Those are smaller municipalities. Abadila ngemigwaqo, nidila ngemigwaqo. Ngicela usitshela ama cost service enu baba. Yini nidila ngayo kumasipala wakho? Umbovu ubuza kimi ngithi manje. Yebo, sengibuza kuwena. Hayi usephunyukile umhlonishwa. Ngiyethu umdonsela ukhaphethe. Thina wethu umsebenzi nje elocal ukufakela abantu ugesi, ulungisa ama access road, sikhande ama hall, ama community hall emphakathini, sibheka inhlalo yabantu. Uma kukhona abantu abangathathi intweni mhlambe bahanjelwe izihlobo zabo njengomasipala welokali, siyangenelela sibangcwabela abantu. Makukhona izingane ezine inkinga ezikoleni, siyangenelela sikhokhele, noma singakwazi ukuyikhokhela zonke kodwa lezo ngokwebudget esuke nazo siyakwazi ukuphungula. Ukubhekelela nje inhlalo yabantu basemakhaya ezidingweni ezidinga umasipala o noma amakhansela ukuthi sihlinzeke emphakathini. Impela le oyisho Mbovu yamanzi, hayi umfowethu njobe esho nje naye ukuthi benze application ngaleso sikhathi. Nathi lokho akushoyo nje mhlawumbe kube ubethu uyangilekelela ukuthi asenzeni, kungabe ukuthi uyangisola ngoba lenhlanhla nayo be uDeputy Mayor njobe esho ukuthi waye uDeputy Mayor, mhlawumbe bekumele ngene angilekelele ngoba into ebalekile ukuthi sisiza abantu. Le yakhuluma ngayo yokuthi baba wafaka bona amanzi, yebo phela bebewafaka ngoba babefaka isicelo ku National Treasury ukuthi bacela ibudget yabo ingafakwa kwi district yabo ize kubo uma ukuthi bayilocally bayifakele bona amanzi, kuye ku approve ke noma ke ku decline isicelo. Lokho akhuluma ngakho nje ngiyakwazi sike saxoxa neExco ukuthi yazi ngendlela okuhamba kancane ukuhlinzeka kwabantu amanzi eJozini. Kuyomela nathi ke siyenze leyo apply ukuthi sicela ukuthi nathi sibe i-water use license eziJozini ukuze uhulumeni mefaka imali ayifake direct kithi kube ithina sizenzele izigimi zaseJozini njoba bazi abantu ukuthi sihlala nalo idamu la kodwa sinawo amandla ukuthi singacwilisa amapayipi noma senze noma ngayini kulo. I-district enamandla ukuthi iyenze lokho. No, siyabonga kakhulu kuba Mayor. Ngicabanga ukuthi imibuzo uyiphendulile yonke. Zingane zakwethu engizokusho mangabe ukhona omunye onombuzo kungase kube ikusasa ekseni besishilo sathi sothatha abantu abawu5 baba imigaqo sicela ilunge. Usho wena wathi imisebenzi leyo ayikho into ebhlungu nje ukuthi niyahola nyanga zonke mase siba nabantu abazoza bazokhala ngemigaqo, kodwa kubalekile mhlawumbe ukuthi imigaqo manje niubhale lapha nufake into ezosho ukuthi lo mgaqo owe district noma owe province, ngoba abantu mabefika la bazi ukuthi umgaqo owakho. Iyabadida lento yokuthi uthi wena nawo lo mgaqo kade ushiwo umfowethu ukuthi umgaqo we province kusho ukuthi ulungiswa i-provincial government. Bakwethu uhulumeni omncane umasipala mangabe uthatha imali uyifaka la ngishathwa umgaqo noma yini ithathwa njengento ekuthiwa i-irregular expenditure. So leyo mali ifana nemali eyebiwe ukuthi usebenze kahle wasiza abantu. Thina futhi sobe sizothi leyo mali yebiwe la, sobe sihlangene la sithi imali eyebiwe kanti imali eyenze into engekho emnxeni wakhe. Yena makuthiwa wenza 1 2 3 once wenza 4 5 uzoba nenkinga. So ke iloko ekade simbizele kona kodwa kuyobaleka ukuthi ngelinye ilanga usiphathele imigaqo ngokwama ward usitshela ukuthi ka ward bani yu12 imigaqo ekhona ekamasipala yu4 ilo nalo yenziwe isezingeni but le minye eprovince usitshele nje inkinga ezikhona kuhulumeni wakho ezithinta wena nezithinta iprovince kuze kuyohleze kwaziwa ukuthi
ubani lo ngafuna ukusebenza wena noma iprovince ungadinwa ke baba umeya asiceli thina ukuthi wenze umsebenzi wakho ngoba uyahola nyanga zonke silindele ukuthi uwenze futhi siyabonga ngoba nibizwa ngomhlonishwa kahle kahle naniyisebenzi zikahulumeni you are servants of this public usemsebenzini and masithi kwa clean governance ufisha suceli ukuthi sushayile izandla uthi uyabhukuda umsebenzi wawo please serve people of Jozini ungenzi nje okunye serve abantu imigaqo ilunge lawo mahholo enwakhayo awakhiwe abe sezingeni njoba uyabona neshet lakho liyabonakala la ayiniwe amahholo ayineka abe mahle imigaqo ayineka ibe mihle bathola ama services abantu excuse me siyabonga ukuthi u10 ithenge amavatrikani wokuthi alekelela abantu mabeshonelwe ngoba uhulumeni lo ka we district ungafinyeleli ekwenze lokho ukuthi uyahluleka ukwenza lokho siyabonga kodwa ke sizomcela umeya we district ezazozikhulumela naye la ngizocela nje futhi bamthole emalangeni kusashisa khona kuzobonakala ukuthi ubani omislead abantu phakathi kwakho naye ngoba mhlambe ugida nje wedwa la wazi kahle into oyikhulumayo ayikho siyabonga kakhulu baba umeya ngesikhathi sakho Siyathokoza. siyabonga